Qina qina mzalwane qina ake uqina uqondanisa umfoka Sibisi esho kamnandi ke sibe ukholo lwami yena Mkhulu Sigiya naye ke namhlanje sikubingelela ngabhongo vusa kamukela emsakazweni Khosi FM. Yebo siyabingelela mabiyela ninjani? Siyaphila kunjani kuwena? Hayi ngiyaphila kakhulu. Hayi khuphuka mfowethu asikho emngcwabeni khuphuka mfowethu khuphuka ngikuzwa kahle. Hayi ngiyaphila mabiyela impela ngiyaphila wena right. Awukhumbuza abalali beKhosi FM bawuqondanisa. Uqondanisa unhlanhla ungakwaSibisi endaweni yaseNquthu kwaManxili ekhaya mama lengapha kobaba nangentinini. Ngumuntu kaMaskandile. Umuntu kaMaskandile odume ngokushaya ingoma emnandi abantu bayangikhumbula ke ngisamola phana ngiqala ku-2017 yayithi Demelion ngakhipha enye ngo-2018 Miscarriage ngase ngizokuthi igezwe amanzi uzalayisha okunengoma lapha nesihlingo ngoba sengibuya ke manje sengiqondanisa i-agreement okuyi-album okuyiyona eseyintsha lena okuyidlala nje namhlanje ethi ukholo lwami yona ingoma kule album. Okay. Qondanisa ukukhuluma nje nomculi kaMaskandi osemusha nosangena endimeni nosajabulela nje udumo lokuthi sengiyezwakala okhosini ukuthi mhlawumbe iziphi izinto ke okufanele uyiqaphele kakhulukazi uma ungena kule ndima yokuthi sengiyaduma. Engagqugqumezela kakhulu nje bafowethu abazafika ukuthi mabafuni. Ethi umuntu engena emculweni efunde futhi bese azi ukuthi la emculweni akuyi ngalendlela wena osothanda ngayo. Into eyenzakala emculweni umculo fanele wenze ngokuthi uyisiwo kuwena hayi wenze ngoba emhlabeni banitsula yabona. So yilokho engagqugqumezela khona kakhulu ukuthi abafowethu abaqale ezikoleni bese ke mabe nazo izipho bese beyacula ke abantu bazoba support makube benza lento lena ebafanele. Mhlawumbe ke ibaphi ke abanye ke abaculi othi nje mina njengoqondanisa ngisafisa ukusebenzisana nabo. Baningi kakhulu sithi mabiyela abaculi engizafisa ukuthi ngisebenzisane nabo ngoba abanye ngasebenzisana nabo. Abanye abantu abawazi umlando wami uthi family ngaye ngaba inegama kwakuthiwa nguChomane engaqala ukusebenza khona noChwi kuzoba uqondanisa before kuzoba uqondanisa ngase ngisebenza nezingane zoma umama lapha emaphumula nale ntombazane ulokhunjana uNozipho ngisho ngithi uyena uNozipho ngasebenza naye ngisaqala namanje ngiyasebenza nabo namanje ngiyafisa ukuthi ngolunye usuku mhlawumbe ngisebenze nomculo ofana noKhuzani ngisebenze neDwamelisha ngisebenze noJaiva nje baningi ngoba kuThokozane nginde futhi ngosebenza nabo Shwi baningi abaculo nakulede ngelena ke ente fasikayo ngoba ngiyabezwa noLimit bakhona bayafika ngiyafisa ngithi ngisebenze nabo bonke abaculi onke oMagcwama oduma kahle bonke nje lapho. Okay, ubhizi ngami ngiyoqondanisa kulezi insuku. Ngibhizi kakhulu mina sisi ngoba njengamanje ngisuka nje ohlelweni le-TV mhlawumbe abanye abantu bayalazela khona umnawethu. Ngishutha ishow ezodlala ngoJanuwari umnawethu siyabuya khona. Ngiphinde futhi ngizoba busy ngisho ukuthi senginamabhizi nje enginawo amabili njengamanje okuyi-5 kaDisemba kwiGoduwa bese kuzoba ila eGoli nge-11 kaDisemba futhi nakhona ngicabanga ukuthi futhi nakhona kuzobe ngiqashiwe futhi ngakhona ngoba nakhona sengibiziwe kuzobe kuseka eKagiso eGoli. Okay kulungile.